Siswami wabonga lesa sikhathi ubusemncane. Ayikho into ebengingakwenzeli yona. Umama ubengithatha isokuyintombazane yonke imisebenzi yamantombazane benziwa yimina. Umunye bekha amanzi, umunye bepheka, so ngigeze sowumdala. Yonke imisebenzi engincisha ukudla bengimenza. Uma kasisi uyena wayekuhlumeza. Yebo, ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya. Ethi wayugeza athi igeza untombazane esemdala enabanje mhlawumbe iminyaka ngabashiya ena-15 mina ngase ngina-18 ngaleso sikhathi nga-decide ukuhamba ngoba besemdala usisi kodwa uma ethi angimgeze. Angicela ukuthatha leli thuba kubingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Usisi-ke oseduze kwami usibhalelile kulolu hlelo ngezizathu ukuthi ufisa ukuthi sikube lapha sikube khona la esimsiza khona. Asingasimoshiki isikhathi and njengoba nihlale nazi ukuthi angingena umuntu othanda ukubosha isikhathi ngifuna ukuhlala udabeni emva kwalokho bese ngiyaphuma ngiyahamba. Njengamanje ngizothatha leli thuba ngibingelele sisawubona unjani? Yebo sawubona sishini. Ngiyaphila nami. Cela uzisho ukuthi ubaba kababa esubingelela umbukelo weBlack Life then bese uyangichazela ukuthi ufisa sikusize ngani namhlanje la ekhaya. Ligama lami ngincede ngakadlamini. Ngitelana into ofuna izinto ngifuna bhuti wami. Bekade ngamgcina. Nemhlambeni lengahlukana naye ngicanze bo 15 years ago. Yebo. So ukuhlukana kwami naye kwaba nezinkinganyana. Ngisesemncane mina lengadadi. Ingakho ngathi ngitelana nje into ofuna yena. Ngizwe ukuthi ngabe kwento enjani isimane silungise 13 14 ndoda sekhaya. Uhamba 15 years ago nilamana kanjani? He's your biological father, brother or okay by father. We biological ihluke bomama. Oh. Yes, lokusho ukuthi shuthi babe abethethe sisemo. Okay. Ekuhluke bomake kuphela sihlanganiswe ngibabe. So then akathethe isithembu kusho kwaba nenicabano ethide kuma kwakhe naye babe so babe wasusakana ngala ngakithi keke wakhula naye ke sesikhula naye sisekhaya while sakhula angisaboni sengibona nje sewunyamalele mina bengimncanyanyana bengiyiba ngathi uyanginaka uyangigathi ngempela yonkinto ungathi nje manje ngiyamkhumbula ngifuna sibuye silungisa into ngeve ukuthi wendekani sibe right ngibuyele naye ekhaya. Uma wakho usaphila kodwa umakabhoti umabhoti washona ngiko wasala ngalanga kithi kuma wami. Okay, he was the only child kuma wakhe esembeni. Yes benguye yedwa. Your mother's side nibangaki? Sing2. Oh, okay. So wena umdala kwiside likama wakho. Yebo. All right, I hear you. So ufisa ukuthi ubhuti abuyele ekhaya? Yebo bengifisa ukuthi amana abuyele ekhaya njengoba kunguye lo mdzala wecala phindze futhi kunguye umfana ekhaya. Oh yeah. Ngiva ngazuthi vele siyamdinga manje. Njengoba namake sekakhulile amdzala angisakhona kwenta lutho. Ngimi manje lo mdzala nami emdzaleni bamncane ngiyamdinga amshoda yini. Oh okay. Yes. Good heart. So uzokuthunga kephi umuzwa keke? Cause ngingathi ngithi ngiyazama ukufuna linyinyana ukuthi ngabe ngamthola ngakuphi ngihamba ngeva ukuthi hayi bathi uhlela ngala emadendeni la eThekwini. So ngabe sengithi ngcono uma ngisuke nje sote ngitelana ndomfuna straight. Oh. So thina usibhalelela ukuthi sikhulume naye. Yes, ngikhulume. Uke wambona kodwa wena before that? Cha bengisengakaze ngambona bengiseve nje linyana ukuthi bathi ngala. So ngakhetha ukuthi ngcono ngibhalele nini ngoba mhlawumbe sizawumthola. Kudaba melula ukuthi sikhulumisane nanginani sixoxisane. Yo, kaze kwanzima ke kodwa I think azama ukumthola ubhuti. Then we'll take it from this move ukuthi yini emenza ukuthi angasakhona ukubuyela ekhaya. Wahambiswa yini futhi. As long as asaphila ngicathi kuzoba lula kuthina ukuthi sikuxazulule lo daba. And ubaba wakho mezizwa kanjani ngokulahla kwakho ukwahazama ukumfuna and
or anything like that? Shuthi wazama kumfunafuna wagcina aphelelwe ngamandla naye njengoba bekatitshela ukuthi ukhona ngaleSwatini wamfunafuna hayi wagcina aphelelwa ngamandla agcina yekela kwaze kwafika isigaba sokuthi naye ashona lapho ubhuti wami akamati ukuthi washona ngicabanga nje ukuthi la khona utshela ukuthi ukhona uyaphila. Okay, enye into engikhohlwe ukubuza yona sithando sami ukuthi uma wakhe naye waseSwatini akasiwa waseSwatini umZulu. Umzulu. Oh. So lokunye ngiko lokumende wahamba washiya kakhulu eTangalana. So engifisa ukwazi ukuthi uma kabhuti ushona ubhuti esakhona noma ushona sengasekho vele ekhaya sebalekile. Shuthi washona asesekhona ngoba ngiko lokwagcina kwamenda ukuthi ahlale ngale kuma kwami. Oh, washona asesekhona ngoba negula nje bese uyashona. Okay, asingasho ukuthini Magasela awenze kanje bukele Black Life yalizwa kodwa usisi uthi uphuma eSwatini uhambe funa ubhuti wakhe uzothi uhlala khona la eThekwini endaweni ekuthiwa ama shelter but izizathu sakhe esikhulu thina asibhalele sona ukuthi ufuna ukuthi ubhuti wakhe akwazi ukuthi babuyisane aphindele ekhaya ngoba ubona ukuthi umdinga kakhulu and njengoba noma yakhe ngasekho yena sekuyena usisomdala ne-sibling yakhe iyodwa kuphela ngaphansi kwakhe uyamkhumbula kakhulu ubhuti wakhe ufisa simthole thina njenge Black Life ke niyazi ukuthi kwindoda ayikhali mesebenza kakhulu ngabantu kuma shelter sakwazi ukuthi sizame simthole ubhuti sibuye naye ukhona khona la into esoyenza ngizocela ke ukuthi ithimba lingihlanganisele bese eza ngala simuze ukuthi uzothi nike mebona usisi wakhe kade lo amgcina. Uzophela amakhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back imbukelo Black Life TV isiqopho sethi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Njengoba de sichazelile kudaba usisi walibeka la eThekwini sasesezama ukuhlanganisa ngoba thina sabantu abahlezi behlanganisa samthola kubhuti uhlele eduze kwami nangempela simthole la ethe somthola khona. So njengamanje ngicela ukuthi selethuba ngimbingelele nje ubhuti ngokukhulu kuyithoba sawubona bhuti wami njani? Ngiyaphila sisona njani? Ngiyaphila Mlangeni Magasela from Black Life TV njengoba usuzwile igama lakho nesibongo bhuti bani? Igama lami nguwena Bongani kaDlamini. Okay, ngicela ubingelele nje umbukeli uthi sawubona bese siyaqhubeka nodaba lethu. Sanibona babukele emakhaya. Yes. So usisi wakho sibhalelile lo angithi amazi lo sisi? Ngiyamazi sisi wami. Sisimchazele kubhuti wakho ukuthi isiphi izathu ukuthi ufuna sikusize la ka Black Life TV ngaye. Hey bhuti wami, ngiyathemba uyaphila namhlanje ngidelana nje bhuti ngizocela lesito ukuthi mama ngithe into ofuna wena mnakethu ngoma. Ngiyakuthenga ekhaya enekhaya ngiyathemba ukuthi wahamba nawe uyakhumbula ukuthi wahamba seminyaka uhamba kwakho mnakethu uyadike nawe ukuthi washiya ekhaya kunguwe kuphela indodza umfana so dini ekhaya siyakuthenga bhuti ngithi ngicela manje sibuyele ekhaya ngoba nje lengimele ubone into yonke into ifuna wena ekhaya. Ngiyabuza sisi wami. Obana basaphila ekhaya bhuti njengoba wathi ukuthi make vele sonto igugele akasakhona kwenta lutho plus sekwalala phasi uyagula vele kufana nothi kunami noma sisi wami naye usemncane so ungasho nje ukuthi vele kunamake kuphela ngimina make. Ngiyajabula sisi wami ukuthi ufike uzongibheka. Yebo. Kodwa sisi wami ngikwazi ukubuyela ekhaya. Ngikwazi sisi wami. Kunokuthi ngibuyele ekhaya ngicela ngibuyele ngiyibhokisi makusaphila uma wakho sisi indlela ngiphatha ngayo ayibanga yinhle. Ngiyakucela futhi bengithe kucela mnakethu uma tonke letinto lekhaya
ngifuna wena njengokuthi usho ukuthi awuzange waphatheka kahle mnakethu. Mina ngicantsi wangibona wangishiya ngisemncane eplazini ngisengabona kahle emehlweni kuthi mhlambeni ngiyeva ukuthi awuzange waphatheka kahle ebhuti ekhaya ngoje-ke ngiyeva ungwazi ukuthi inyalo lokhu sengikhulakhulile singakhona kuhlala phasi njengoba ngitile la ngabhalela lana bhuti kokuthi bamane basihlalise phasi sikhulume sive ukuthi ukonakalaphi kumane sibuyele mnakethu sibe right because vele likhaya lifuna wena aphandle kwakho ukuthi sisiwami uyabonga lesa sikhathi ubusemncane ayikho into ebengingakwenzel'i yona. Umama ubengithatha isokwentombazane yonke imisebenzi yamantombazane beyenziwa yimina bekha amanzi mina bepheka so ngigeze sowumdala yonke imisebenzi engincisha ukudla umenza umakasisi uyena wayehlukumeza. Yebo ngengikwazi ukubuyela ekhaya Ethi wayugeza athi geza untombazane esemdala enabanje mhlawumbe iminyaka ngabashiya ena-15 mina ngase ngina 18 ngaleso sikhathi ngadecide ukuhamba ngoba besemdala usisikodwa uma ethi angimgeze. uma wakho engasekho yini emhlabeni? Uma wami ubekhona uma wami emhlabeni kodwa ngokuthi mina bengingakhulelanga ekhaya lami noma wami ngikhulele ekhaya likamakasisi ngimthatha isokwama wami kodwa indlela engabenza ngayo namanje ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya mina kusaphilayo. But kuthiwa ubaba uyakudinga naye angizizwa utheni nobaba uyakhumbula ingane intodana yakhe? uyamudinga Ubaba uyazi naye Wamtshela? ubaba ubesayida naye umakasisi ukuba ubaba ubengidinga ngabe wahlala noma kutheni ahlala nomakasisi ingoba ubethanda umakasisi namanje ubaba uwazi kahle ukuthi umakasisi wayengiphatha kanjani. Mina ngeke ngibuyele ekhaya kusaphila umakasisi. Okwakuhlukumeza wena lokho ubona ubaba ethanda omunye unkosikazi lo munye unkosikazi oma wakhe engamthanda? Engabusinakile sonke ephuma uma eyozama kunzima ezama ukukhulisa mina ngaze ngadecide ngayohlala nomakasisi ngiwuntombazane yakhona kodwa ewumfana esekhulile usisi wami engenzi lutho imisebenzi isikole ngashiya kuyimina unkosikazi wasekhaya ekhona umakasisi kunokuthi mina ngibuyele ekhaya ngicambe ngibuyele ngiyibhokisi kunokuthi ngiyohlala nomakasisi ngeke ngikwazi. Mina ngiyajabula ukubona usisi wami engifuna and I'm happy sisi wami ukuthi ungitholile ngiyaphila. I'm happy ukubona uphila kodwa mina ngiyobuyela ekhaya ngamzukwane kwashona uma wakho ngeke ngikwazi ukuhlala naye. kodwa bengicela mnakethu ngiyakudzinga uthingwa nangemina yena make soyakudzinga manje noma ngakuthiwa bekakuhlupita kanjani mnakethu ngoba soyakudzinga ngoba yonke into ifuna wena ekhaya. But why ugezwa wena una-15? Angeve ma Usisi wayubhuda egeza una-15 mhlawumbe no-10 80-ke mhlawumbe useminyaka ngingasho ukuthi mhlambeni ngiko khona njengoba achaza ukuthi mhlambeni ngiko ukuthi make bekathanzameni kakhulu ngoba abadala babuye vele babe nalo likhetho. So then ngicabanga ukuthi bekaba nako lokho ukuthi uthanza mina kakhulu usonzeta mina kakhulu kanti akade kokuthi egcineni kwako konke sitagcina silahlekelene sesiphidekene. Ima kumakho umuntu onjani nje mhlawumbe ngokwakho kumbuka manje nje ubusukhulile umama onothando noma umama onalo uthando kodwa ukhethayo? Njengoba nje ngisho ngoma kumakwami vele showcase ngisho ukuthi unothando yes emawami kodwa-ke eqinisweni lakho konke angikholelwa ukuthi khona umuntu longavele adube ekhaya for no reason. Ngiyakholelwa ukuthi mhlawumbe ngisho ukuthi khona lokho serious lokwamphatha kabi ngiko nami ngikhethe ukuthi angibhalele ngiyidela sengilokuva inkinga yabhuti wami ukuthi ngempela bekohanjiswa yini ekhaya. Ngiyamdzinga. Uyamuzwa kubhuti uyalichaza udaba lakho ukuthi mekusakhona lo mame uyabona kuzoba nzima impela ukuthi aphindele le mbabane. How do you feel about that? I feel so bad because benginalo lelithemba ukuthi mhlambeni njengoba sekuminyaka kathi sisagcina benginalo lelithemba ukuthi mhlambeni angahle umoya uthulele nangabe khona lokwamkhuba ukuthi angilalela kumbe sibuyele ekhaya. Yebo khona kusiko mnanzi ngiyabuva nje buhlungu bhodwana. Uyanqena kodwa ke bhuti ke mhlawumbe from me umlangeni ukuthi uvakashe
mhlawumpe at least uyobabona, not ukuthi uhlale nabo kodwa kuba khona ekhaya bakubone mhlawumpe kuyobajabulisa and then come back ngoba mhlawumpe nawe ukuya khona kuzokwenza ukuthi ushintshe umqondo usubabona ukuthi abasasibona labantu ababeyibona ukufika nje ekhaya. Sisi wami ngiyajabula ukubona. Ngingenza futhi ungakuphoqi ngiyobheka ekhaya. Thank you. That's good. Ngiyabonga nje Nkosi. Sisekhaya. Yeah. Uhamba obheka ubona ukuthi isimo sinjani ama energies i-vibe yabo it still gives leya lokhuzana noma ebuyisa yonke lezi zinto ezirong kuwena if kwenza usizokuvumela because nawe la uhlala khona eShelton akuyona indawo eright. Yayizwa lento engishoyo. So as much as ekhaya ulibona li hell kungcono laphayana ngiyakuhlonipha lokho yabo munge kuvele uyohlala endaweni enje ekhaya ku right ongenazi inkinga ezikususa ekhaya but isimo yes but manje uNkulunkulu unikeza a second chance ukuthi uphinde uyihambe uyobabona laba bantu and see ukuthi mhlawumbe nomama usenakho kuyisola manje ngoba mhlawumbe usekhulile izinto ayisafani mhlawumbe at that time kwakunombango ukuba so wayizwenza sure ukuthi akayithandi lengane ukuze kuwine yena ingane zakhe mhlawumbe wayifisa kwayena ukuba nengane yomfana esithenjini ngoba abantu abaningi bazi ukuthi izingane zabafana izona ezithandwayo. Lo nje lokusekelele phasi uyabe nako lokho umbuto uthi ubongane ngize ngisho ukuthi uma uyamdzinga uyamfuna. Ngathi ngigcina ngithi ungcono nami ngithathe letinyathelo kumbe na inhliziyo yakhe ngahambe ibe right. Ngiyabonga mntasi. Thank you so much Bongani mfethu for ukuthi uvume ukuza la noma unga understand and also khulunywe loludaba futhi uphinde uvume nokuthi uhambe uyobheka ekhaya uyobona nje ubaba esaphila ungazuze ukuthi ubaba usewashona noma uphinde umbone ukuthi uthola ithuba lokuthi umxolele bhuti wami and then you can come back ubule buvakasho ubuye at least usuyazi unayo indawo uyakuyona because napho sebeyayisola skisi ngaso sonke lesenzo sabo. Ngikuzwa kahle kakhulu sisi. Enye into siswami ngicabanga ukuthi ibalekile kulolu hlelo ukuthi ngini-provide ngocwepheshe both of you guys achaza indlela azizwa ngayo ngoba mhlawumbe ngiyakwazi ukuchazela isikhathi eside la yabo ukuthi uma wayenza ukuthi nokuthi izinto mhlawumbe ay-disturbing but esikuzwe kakhulu emhlukumeza emenzisa imisebenzi yamantombazana agezise yena ingane zakhe of which icisheni lingane meku 15-18 igap. So for me I believe ukuthi nabadinga ocwepheshe before nibuyele ekhaya. Nawe bhuti wami ngiyabonga kakhulu njengoba izwela ke embukelo Black Life TV inganza ndawonye inganza kaDlamini baphuma leSwazini bahlanganiswa ubaba kahle so njengoba efikile usesimefuna ubhuti wakhe waseyamthola eMashelton saseyamthola ubhuti naye kodwa ke njengoba dechaza ukuthi akabone ephindile ekhaya akafuna ukuphinda abone ubuso bamama but sesiyam understandisa ukubaleka kokuthi ahamba onyathele ekhaya ukuba besakhona noma esekhona ngafica isimo sesihlukile mhlawumbe uNkulunkulu umnikeza another chance a second chance ukuthi abuyisane nomndeni wakhe before kwenzeke noma yini ngoba abantu abadala nje besebekhulile ukwazi ukuthi ucabanga ukuthi kusasa bazophinda uhlezi umincile most especially mosanayo umzali unhlezi unale nto uthi ishangabe ngelinango yabo ucela ukuthi usisukubaza ngasatha isinyathelo sokumfuna mhlawumbe meyothi yamthola ngelilanga kuthiwa babe lo akasekho emhlabeni. Wow Makasela guys cela ngifundisa wonke ama languages by the way nami ngumswati ngwakhona le mbabane kodwa angazi Swati ngoba phela usibongilwa ngithatha ngibeka la so ngakholela la so I don't know nothing about it simply because ngithola usiswami ke I'm sure siswami uzongifundisa ngithi Ngiyakufundisa. Kade sikhuluma ngithi uDlamini umlangeni uthe ithakazelo akusho ithakazelo ngelimi leSwati uthi Nkosi Dlamini. yes show mina. Yeah, thank you so much. Siphinde sibonana on the next episode. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. Sibonana on the next episode. I'm out.